Mfowethu ngikuzwa kahle lokho okushoyo futhi ngiyabonga kakhulu uNgubane lothu. Kahle kahle ingoma ngiyithumele zonke iziteshi zomsakazo yonke khona. Futhi ngiyabonga kakhulu kwabayidlala ngoba kwezinye iyadlala kakhulu. Kodwa la ingakadlali khona ngiyakhuleka ukuthi cha bangidlala. Nabanye abangakangizwa bengibona ukuthi ngikhona. Ofuna ukungibhuka ofuna ukungifonela futhi ixoxa nami noma ngabe yini akafuna ukuyibuza ukwazi kangcono ngonjencane ngoba abanye bayethi makukhuluma ngikhuluma naye Imali Yegolide labazi ukuthi Imali Yegolide intemi kanjani kodwa ngiyobachazela ukuthi Imali Yegolide nje ngize ngikhuluma ngani abantu nje okuningi kakhulu bazokuthola kulamafoni avelayo la screen bafowethu ukuthi ofuna ukungibhuka ofuna ukwenzani inje ncane uzoyithola lapha ngikhulume naye ikahle kahle inje ncane ayidukile abantu abangafuni ukuyithola abafuni ukuyithola futhi ngiyacela umuntu ohlela umcimbi ayifake lapho ayithinte azi ukuthi ibudget ihamba kanjani wonke umuntu okhona nawe nje ncane ukuyikhulumela phansi kwalapho uthini impela ngiphakamisa isandla ngiyasalutha kuyonke indawo kuyonke iminyango yanqonoza ukuthi hayi abangifulele ngeke ngizobenzela okumnandi akaze ngize ngishaya eceleni konke engikwenza kuyajabulisa masengifikile njengoba ngihlale ngivaleleka nje mhlawumbe bafuna khona lokho abaye ukuthi ngivele ngoba mase ngifikile khona abahlali bekajabula bajabula kakhulu mase ngifikile futhi ngizobathokozisa abantu ngeke ngize ngiye ndawo khona kulapho ke akunankinga zonke amadeqa sicela usivalele mfowethu sesiphetha nje khona la ngifuna isicacise khona ialbum uNjencane Ngubane noma uNjencane nje uNjencane uNjencane nje oqondile imali yamagolide Imali Yegolide hayi sabonga kakhulu ke MNTV channel sizolokhu nje sinethula nje bonke abantu abakhona ngoba asifisi Njencane Nduka kwasanathi nje sincela kino eminye yemlando la emcweni kaMaskandi so asifisi ukunibona Nduka noma ukunibona nisilahlekela ngoba kwasanathi sikhula nje sikhule sazi ukuthi khona umuntu okuthi uNjencane khona ukuthi usponsor isixolise umfethu akasekho emhlabeni kodwa phela uma nje kuthiwa nje umsebenzi abantu balandela so ekhuluma into kanje ukuthi sizolokhu nawe uzolokhu uyishaya insizwa ulibiza futhi igama lika Sibongiseni ngoba insizwa osebenze nawo kakhulu siyanazi kakhulu nifaka amajezi ebhola lapha namanje lisekhona ibhola salithanda hayi kakhulu hayi simbuke futhi sekuleyo hayi saba kakhulu MNTV channel namhlanje sinethula nje nangu Njencane siyacela ukuthi abantu beqhubeke belike besubscribe ukuze bezokwazi ukuthi le MNTV channel yethu iqhubeke phambili ilokhu waveza nje amaciko ngokuhlukahlukana kwawo siyabonga kakhulu Ngubane uvalelise phela noma ngeyodwa nje lapha kumagolide hayi ziningi zimnandi ngoba vele mase seyiqale zasho wonke umuntu uyathanda ngazi ukuthi ngizothi ngiyasho mhlawumbe ngisho umuntu angayithanda hayi khona ziningi kodwa ngicabanga ukuthi khona ngathi akayithandi ayikho ngoba noma ngathi uthando kuyafana noma ngisho ethando ngoneni kuwe kaze ngwenzeni thando ngiphinde ngithi khona le bantu bakhala kakhulu ukuthi isobho yazi ukuthi isobho ngathi akakhulu yake isobho kuthiwa wonke umuntu akakhuthala manje Ngubane ulokhu Ngubane ngicela ukubuza mfethu ushe unosho lapha eqaleni lo ufike shayela umhleko lo khuluma lezandaba uyibhele kuthiwa isobho likashabhini yazindaba ufuna ukukhumbula usemusha cha bafethu ngiyabonga nje ukuthola isikhathi kakhulu ngiyabonga kakhulu bafethu ningadinga ngoba nithe nani nincela kithi nami ngincela kini futhi futhi kohlele kuncelwana njalo nje kunjalo umuntu ufunda zafi siqeza kodwa usashongo ngisobho cha isobho mfethu sekufanele nje ngishilo bese ngithe ithi wayikhutha la iphuze isobho mama bengalokhuze endlini bengabhoreki akunankinga akube nesemusha umuntu abantu ngizobafakela lapha ku-TV ukuthi bezwe ukuthi isobho lithini okay ngiyabonga Ngubane nawe mfethu ngiyabonga kakhulu Siyabinani ngathi yethu ngisho imali yethu